Bayethe, wena waphakathi, Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Namuhla sitokhuluma ngevunulo yabesifazane, ngekwehlukana kwemikhosi nangemicimbi. Intfombi yeliSwati ivunula sidvwashi elukhalo isibophele ngesandla sangesekudla, ibophele ifindo lapho sibe ngumshiyangculo ngoba isuke ikhombisa buntfombi bayo, ayisabi lutho ngemtimba wayo. Ibophe umhelwane esandleni sangesencele ecebeni ifindo, ibese igaba ligcebesha layo noma ingcibe abese ufaka sigcizo sakhe solo ukhombisa buhle bakhe uyatichayisa ngebuntombi bakhe. Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.